Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. Returning, thank you for love and support. I appreciate your channel. It's Tembo. Siyaxoxa le channel guys, sibuye sihlebe ngesinye isikhathi kodwa ukuxoxa iyona into engicabanga ukuthi ngiyenza kakhulu. Right. Sikumacele ke mamkhulu noSneh. Ngenzani ke la sifuna inhliziyo yomuntu oyinhliziyo yomuntu owumama because useason 8 sewuhambe nento ukuthi yo umacele inhliziyo yakhe. Nansi into eyenzekile. Lena ke i-reality because sikholwa ukuthi mabeyixoxa bobathathu kube umsele kumacele uSneh beyifakazele iba yiqiniso. uSneh kukhona uma wakhe kube nesikhathi la uma kaSneh nogogo kaSneh bethuka umacele ezethi umacele ke babe bajikijela ngamatshe. Ake ngimkhiphe ugogo because mangizwa uSneh nomacele ngathi ubala uma kaSneh. And uSneh kwi-podcast uke washo ukuthi uma wakhe wakwaxabana nomacele. Umacele unkosikazi kababa uMseleku. So lento le mayenzeka siya-assume ukuthi bebesemzombe. uSneh wabakhona. Ngobani ingane guys? Ingane ihlezi izolandela umzali. Kungenzeka ukuthi kesinye isikhathi umzali enze izinto eziba wrong. Yabo kufana nomunye mhlawumbe uthola ukuthi omunye umama uyaphuza. Mhlawumbe mayiphuza kakhulu azakhohle ukuthi ingane akufanele ukuthi ibe la aphuza khona. Uthola ukuthi ingane ilandela uma wayo. Kodwa kahle kahle le ndawo ekuyona ingane akufanele ukuthi ibe lapho. Ibe khona ngoba ilandela umzali. Mangathi nje suyibheke eduzane lento khona ama TikTok challenges ake enziwa la ubuthola ukuthi khona umzali ufike ethenganeni asambe siyolwa. Mhlambe u80% abantwana lapha bebesukuma bethi bayolwa because uma wabo uyolwa. Ingekho ingane ethi masiyolwa ngoba kwenze njani. Yayizwa leyo nto. Wahamba uSneh noma wakhe baphosa amatshe umacela ngithi unkosikazi kababa uMseleku. Whatever situation ebiyenzeka uSneh kuleyo minyaka ubengekeze elazi iqiniso lakhe laloyo ndaba. Into abeyenza ubeyilandela into eyenziwa uma wakhe. Angithi uthatha ke umuntu owumuntu onobuntu nomama okwazi ukubuka leyo situation ayidlulise enganeni, athathe izenzo zomzali ayibeke ekutheni uma wakhe wayenamaphutha ngokwenza 1 2 no 3, ugogo wakhe wayenamaphutha ngokwenza 1 2 no 3, kodwa lo uyingane. Maye ingane uyamdinga ubaba wakhe. Uma futhi esekhona eduze kwakhe aphinda akwazi ukudlulisa lezo zenzo zokuthi ugogo wakhe unje, uma wakhe unje. Sambona umacele eya kugogo kaSneh sangayisensa into yokuthi kuke kwaba nobuhixihixi obukhulu. Saze sayizwa indaba ngoba umacele esefika ekhuluma nobaba uMseleku ukuthi ngihlangane nogogo kaSneh sakhuluma kanje. Wathi-ke uMseleku ugogo kaSneh uthatha i-advantage. Sesilandela-ke ukuthi kwenzakaleni. Sesithola kuphi-ke la esethi umacele kuSneh uyakhumbula ukuthi yimina lo kodwa ngishintshile because ingane ngendlela engazi ngayo yonke ingane iyadeserve uthando. And umacele ukuthatha uSneh ambeke eduzane naye befuna ukuthi a-experience ubaba wakhe eduzane nekubo ngaphezu kokuprova ipoint because umacele akayena umama lo ohamba ekhomba ukuthi uSneh 1 2 3 uyikubo kanjani kanjani. uSneh indlela avela ngayo noma enokuhlupha kwakhe umntwana ongaba omunye umama engamsaba kodwa umacele ulobe ezivulile izandla. Ilapho ke sibheka khona inhliziyo yakhe. Sesiphumile kwisithembu namakhosikazi because ukusitaka kumakhosikazi nesithembu kuzosenza ukuthi siqamba amanga kakhulu. Nayibona injalo-ke inhliziyo yomuntu owumama ngoba wakwazi ukuhlukanisa ukuthi izenzo
lo mntwana agcine ephakathi kwazo ingenxa yabantu abadala akade balandela. Impi yakhe noma kaSneh ayihlangene noSneh eyingane kababa wakhe, kufanele ukuthi abe kubo, abe seduze kababa wakhe, abe seduze nabo omama bakhe, a-experience uthando lwabazali, noma-ke abantu bengafani. Mina bengithi-ke sifunani? Inhliziyo kaMacele. Siphumile kwisithembu, sinenhliziyo nje yomuntu, because masistakha kakhulu kwisithembu or yonke into sizoyi-reference ngesithembu, sizoyaqamba amanga, okunye kukhona. uMacele-ke siyamthola esesho kuSneh ukuthi hayi bo weSneh, mina izinto ngizazi kanje. And uyabona futhi ngisho nangendlela abakhuluma ngayo le ndaba noSneh, bayikhuluma behleka, ayinakho ukuthi yabo, nakho nje sambona efika kugogo kaSneh, akubanga khona ukuthi hawu kuke kwathukwana, uyabo. Inhliziyo-ke yomuntu esifunayo. Mina ngithi-ke nale nhliziyo uMacele unayo, kodwa mawubuka isithembu kakhulu, phela i-TV show siyayibona. Mase soku-TV show sesidakhile kakhulu, sasekwisithembu, sasesiphakathi, amakhosikazi sekuyi-fave yethu, ubani uzolahlekelwa ezinye izinto ey'fana nale, mase uba ngathi sikhuluma ngoMacele ongamazi kanti kuye lo. Bengiphendula-ke into yaku-social media ukuthi kodwa unenhliziyo. uMacele akakaze samkhumbuzisa uSneh, okhumbuzisa uSneh ubaba wakhe kunoMacele. Futhi ngokwami-ke mina ngibona ngathi uSneh uyingane kaMacele kakhulu kunokuba ingane kaMseleko. Angikwazi ukuyichaza leyo nto mhlambe ngesiZulu esichaza kahle, kodwa nje injalo uma ngibuka le TV show ngithi hawu, kodwa uSneh uyingane kaMacele kunokuba ingane kaMseleko. Into engiyibonayo, angisho ukuthi into engiyibonayo iba yiqiniso ngaso sonke isikhathi, kodwa uyacabanga ukuthi omunye umuntu ngaba kadlulile lapho uthi le ngane ekhohlakele yangithuka noma wayo, le ngane ekhohlakele benogogo babengithuka lana, yabo. Inhliziyo-ke yomuntu, kuwukuthi-ke phela iy'nhliziyo zabantu azifani, nokubona kwabantu akufani. Yingakho-ke abanye bethi manje umamkhulu yabo. Bye bye.